impendulo isekuthenini kahle kahle abantu ekufanele beyazi. Uma ngabe kukhulunywa ngokuthatha umntombi noma ingane ukutholakala komntombi, kukhulunywa ngenkomo kamama kule ngesibhamba. Akukhulunywa ngezimo ezitholakalile nezibonakalile nezificakele. Le nkulumo ngiyazayizwa kanje manje. Uma kukhulunywa ngomntombi akukhulunywa ngaphansi kwezimo ezithile. Kukhulunywa ngento eyodwa ubuntombi, into emilele ugeleqe. Nganakho-ke ingane idlenguliwe emncaneni bayo yakhula. Kodwa manje sihlangana nesoka layo elizoyilobola. Umbuzo ovamise ukuthi kufanele ngayikhiphi inkomo mama ekubeni ingane yadlengulwa. Inkomo kamama ikhishwa ngoba nakho uyificile. So impendulo ithi kumele angayikhiphi umfowethu ngoba akayificanga. Angikuphinde. Kumele angayikhiphi umfowethu ngoba akayificanga. Uyiqhatha nesidalwa ukukhipha intuthu uyitholile ungayitholanga ngoba inkomo ingaphansi kwesidalwa ibikwe emsamo ishiselwe impepho. Into esuke fanele yenzeke kuleso sigilamkhuba masazeka. Abakhona abakhipha inkomo yokugeza umuzi ukuxolisa le nto abayenzile ihamba nembuzi. Kuwona bobiza kanjani. Bephinde befuna inkomo kamama. Lo muntu akadliwe nje ngoba uthatha umntombi, uthatha ubugugu bengane. Akakhishiswa ahlaliswe ngenkomo kube nembuzi yokugeza lamanyala awenzile. Enye inkomo yokuthi cha wena uyahlawulisa wenze lento le. Bese kuba nenkomo kamama ayikhiphayo lo mlisa ukuze kungabi sengazi ukuthi khona la engekho khona iqiniso ngoba asikwazi ukudayisa ngenkomo yalowo wamfowethu ngoba kuyona yakhe eyidalwa zakubo ngoba ubuntombi abukhokhelwa ngaphansi kwezimo zokuthi lo muntu wehlelwa isimo akanabazali lo muntu kwabanye bukhokhiswa ukuthi ubutholile ubufice intombi iyona nipheleleni. Sengihlangane kaningi nale nkulumo nale mbuzo. Ngiyazi ukuthi mhlawumbe kuzofika kabuhlungu kwabanye ingane zabo zadlwengula. Akukho right ukuthi kudlwengula ingane, akukho mnandi futhi akwamukeleki. Kodwa iqiniso lempilo lithi angeke ngithi mina akakhipha inkomo umkhwenyana ulungile ukuthi ayikhiphe ngoba ingane yayingakaqoma ayingazi lutho yayisencane. Cha, inkomo leyo umntombi ayikhishelwe izimo. Inkomo yomntombi ikhishelwe ukuthi uyitholile ngoba imishado eminingi ayiqhubeki phambili emva kwesikhathi noma isishadile abantu baganana bahlala ndawonye kuba nenkinga ehambeni kwesikhathi kanti kunezidalwa ezilwayo kubangwa indaba yenkomo eyaphuma ngoba inkomo ethongeni iyohlezi ikhulumisa. Ngakho kumuntu odlwengulile lo mndeni awuye straight kuba kwalowo bhuti noma bathi uboshiwe behlawulise lo mndeni lo ahlawule ngoba thina singamaZulu bayawazi umthetho. Amaphoyisa adlala indima njengabantu bomthetho ukuthi bona babopha bese kuba nendima yokuthi lo muntu mangabe wenza ichilo nomuntu ufuneka uhlawula ugeza umuzi womuntu. So lonto iyaziwa nje ngisho uma ngokuthi wenza into eyichilo wenza into engamanyala. So ukulana ingane yomuntu isencane uphinde uthathe emntombini into eno 10 years 5 years 8 years lo muntu ufuna ukudliwa impela ahlawuliswe lo muntu. Kodwa le nto ayingabeka kuthiwa isizovalwa yilo mfowethu lo osezokwakha ubuhlobo la ekhaya ngesimo sokuthi sekubukakala izimo zokuthi inkinga ingane yayingaqomanga umuntu yayingazi umuntu ngoba ithi inkulumo laba basuke bebuthathile umuntu obephisane ngamuntu basuke beyiqomele bona. So ingane ayazi lutho ithe ivele emhlabeni sihlala impilo no 13 years no 14 years ayiseyona intombi yadle ngolencane no 8 years. Cha, umfowethu akangayikhiphi inkomo ngoba iyakhulumisa. Inkomo ayiphumela izimo ukuthi isimo sakhe sithi isimo sasithi cha. Inkomo kamama iphumela ukuthi umtholile esagcwele. Ifakazisa lokho ukuthi mina ngiyavuma impela ukuthi intombi lengilobolayo ingakho kuphuma lenkomo. Angithi lento ngaze ngayenza isibonelo nje ngathi kufana nokuthi uma ngabe umuntu uthi umkhipha isidwaba ekhaya shuthi wena uyaphikisana nenkomo eyiphume zamakhehla zathi zibona ubukhosikazi lo muntu automatically usephenduke lo muntu wafana nendodakazi la ekhaya ngoba usezofaka ipiti kodwa afake nesiketi. Into ezofaka ngisho abantu bala ekhaya bangaganile kanti isidwaba lokhu simjujushe njalo emathongweni ukuthi umfazi wakuleli ikhaya leli. So akakwazi ukuhamba nqunu. Kusho ukuthi wena uma usumkhumbula isidwaba automatically uphikisana nenkomo beyibona ubukhosikazi kuyena. Ngakho na leyo mntombi uma uthi wena ukhipha inkomo yamakhehla uhambisa inkomo kamama ehambisa lapha nekhweni lakho uthi wena lo muntu umthole egcwele.
Uma ngabe ukuthi ubuvala isikhalo, ubuphesha, ubusaba ihlazo noma ubuthi ulwenzela umuntu wakho, usudayise ngenkomo yesidalwa ngoba uvuma into ongayazi ongayificanga, sekuyicala kuwena elibekwe phezu kwakho kunye naleya ngane esiyoba ney'nkinga lapho isiyobe siganele khona kulowo muzi. Mhlawumbe inhlalo kahle yize bebikho iyothi ifike ikhishwe ikhisi layo kuthiwa wena umuntu owukuthi la ekhaya uthothe umamezela kasayithani, kanti sekwenza isidalwa ngamabomu sakhe intuthu ngoba wena udayise ngenkomo yamathongo. Ubuntombi abukhokhelwa ngaphansi kwezimo, bukhokhelela ukuthi ubutholileni, yiyo nto ekhokhelela umntombi. Yingakho kukhona inkomo yesibhamu, inkomo kamama, okuyena owayithwala ingane, owateta ingane, wabopha la esiswini, wabopha. So-ke le nkomo yesibhamu bafowethu ngifuna nazi ukuthi iyakhulumisa iy'nkinga, ayipheshi amacala, ayipheshi iy'nkinga, ayihambisani nezimo zokuthi kuficakale kanjani, umntwana wayenza kanjani, cha. Ikhishela ukuthi umuthole gcweleni. Abantu angani noma into bayiqondani. So ngithi-ke ngiyazi lesi simo ngisithinta sibuhlungu, mhlawumbe sizobathinta abanye, kodwa ngizama ukuveza iqiniso njengoba linjalo. Kukuwena ukuthi uthatha kanjani, kukuwena futhi umisa kanjani. Into ongayificanga nje awuyikhokheli ngoba kuyicala iy'nkomo ezethongo, iy'nkomo ezamadoda, udayisa ngenkomo zamadoda, udayisa ngenkomo zamakhehle. Uyoboshwa nokuboshwa, ufe nokufa kwelamathonga, uphinde uqalekiswe ngoba wena wakhipha inkomo ikhiphe into engekho, ikhulumisa ngisho abantu bengabandawonye, kuthole ukuthi babolekene inkomo ngenhloso ukuthi lo muntu ufuna ukuyibuyisa, kunomcimbi afuna ukuwugcina, athi mfowethu nginikeza inkomo ngiyoyibuyisa mhla sekulotsholwa ingane yami, ngikubuyisele. Ilotsholwa ingane yakhe angayibuyisi leyo nkomo automatically. Iy'dalwa zikubambile ukuthi wathi ngiboleka inkomo ngiyoyibuyisa mase lotsholwe iy'ngane zami. Nazi-ke iy'ngane zakhe seyilotsholwe, akasayibuyisi inkomo, sekunzima uma ngabe sekumele kuphume inkomo iye kwenye indawo, sekumnandi ukuyibuka lezi nkomo. Akulokothwa ukukhokhela into ongayificanga, uyichatha nesidalwa kwamakoti lowo umthwesa kanzima. Inkomo nje imiphuma ishisela impepho ichele ngensipho, hhayi inkomo ethathelwe eplazini, hhayi inkomo ethathelwe kwenye indawo, hhayi inkomo ethathelwe kwamakhelwane, ey'bikiwe, zaye ekhaya ezofika yibiwe nakulona futhi. Bengicacisa kulokho. Ngiyabonga ithuba.